أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. Ngicela uAllah angivikele kusathane ongathandwa egameni lika Allah onomusa onesihawu. Fa in tawallaw, uma ngabe bephenduka bengafuni ukukulalela, faqul, shono kubo ukuthi hasbi Allah, uAllah mina unganele, la ilaha illahu, akekho onelungelo lokukhonzwa ngaphandle kwakhe, wahuwa yena futhi uAllah rabbul arshil azim, uyena umengameli noma umdali wesihlalo sobukhosi, sihlalo esikhulu, isihlalo esinamandla sobukhosi. Batshele kanjalo uma ukhuluma nabo bengafuni ukulalela. Jakobe 5 verse 19. Uma omunye wenu eduka eqinisweni, omunye makambuyise. Yindlela ke nami ke engiyenzayo ke le bafowethu ukuthi nginivula amehlo ngobunye bukaNkulunkulu. Njengoba nginivulela le incwadi lezi engiyikhipha kuiQuran engcwele engizikhipha eBhayibhelini, ngifuna ukunitshela ukuthi nina nonke eningakhonzi lo nkulunkulu lo iBhayibheli neQuran ekhuluma ngaye, konke lokho enikhonzayo nina, angikhathali ukuthi ukhonza bani ngaphandle kamvela kuqala, ngaphandle kamveli nqangi, wazi ukuthi le nkolo le okuyo inkolo kaSathane. Ngoba wena awukhonzi umdala weinsuku, awukhonzi umenzi wezinto zonke, awukhonzi umvela kuqala noma ungikhona, kodwa ukhonza lokhu wena okuthandwa kuwe, waziwa uweke wena lo nkulunkulu omkhonzayo. Ngiyaqhubeka nobunye bukaNkulunkulu. Ngivule incwadi kuIsaiah 40, uqale kuverse 6. Isaiah 40 verse 6. Izwi liyakhuluma lithi, memeza. Ngathi ngiyakumemeza ngithini na? Noma ngiyakumemezani na? Inyama yonke ingutshani, bonke ubuhle bayo bunjengembali yasendle. Utshani buyabuna, imbali iyavuthuluka, ngokuba umoya kaJehova uyaphephetha kukho. Impela abantu bangutshani, bayabuna. Utshani buyabuna, imbali iyavuthuluka, kepha izwi likaNkulunkulu wethu limi kuze kube phakade. Yonke lento leni ikhonzayo, as long iyisidalwa, umdala uthini? Uthi ingutshani. Yonke lento leni ikhonzayo. Akusho kambatha umntwana, ngishilo ngathi ngu-Isaiah 40, ngiqale kuverse 6, ngaphelela kuverse 8. Ngiyaqhubeka nobunye bukaNkulunkulu. Manje ngu-Isaiah 43. Ngu-Isaiah 43, iverse 6 again. uJehova yedwa unguNkulunkulu. Lo Jehova lesikhuluma ngaye uYahwe, kodwa ke sayabathi uJehova ke lababeza nemfakela uYahwe noma uAllah noma uElohim noma Elohi ngesiHebheru noma ngesiJuda, noma ngesiGreki. uAllah ngolimi lwesiArab, umveli nqangi ngesiZulu, uQamata ngesiXhosa, uRamasedi ngesisuthu, umuweli Kadanga ngolimi lwase-Uganda, mabesho ababuye Uganda. Usho kanje uJehova inkosi kaIsrayeli nomhlengi wakhe uJehova Sibawothi uthi, ngingowokuqala ngingowokugcina, ngaphandle kwami akakho uNkulunkulu. Ngubani ongabiza njengami, akumemezele, akubeke phambi kwami kusukela ekusekeleni kwami abantu basendulo na? 8. Ningesabi, ningabi naluvalo, angithi ngikuzwisile kusukela endulo ngakumemezela na? Nina ningofakazi bami.
Kukhona uNkulunkulu ngaphandle kwami na? Cha, alikho idwala, angilazi. 10. Ngubani owenzile uNkulunkulu? Ngubani obumbile isithombe esibaziweyo esingeso kusiza na? Bheka bonke abangane bakhe bayakujapha, nezisebenzi zingabantu nje. Mabahlangane bonke beme bayakwesaba, bajaphe kanye kanye. And then ngiku-Isaya manje 45 uqale ku-verse 5. Mina nginguJehova, akekho omunye ngaphandle kwami, akekho uNkulunkulu. Ngiyakubhinqisa ungakangazi, ukuze bazi kusukela empumalanga nasentshonalanga ukuthi akekho ngaphandle kwami. Mina nginguJehova, akekho omunye. Yimi engenza ukukhanya nengidala ubumnyama, ngenza ukuthula ngidala okubi. NginguJehova owenza konke lokho. 12. Yimi engiwenzile umhlaba, ngadala abantu phezu kwawo. Mina ngezandla zami ngeneka izulu nebandla lalo lonke ngiliyalezile. Isaiah 46 verse 5. Niyakungifanisa ningilinganise nobani, ningiqhathanise nobani ukuba sifanane na? Abathulula igolide esikhwameni yini, balinganise isiliva esilinganisweni, baqashe umkhandi wesiliva ukuba enze uNkulunkulu bese bekhothama bakhuleke na? Bamthwala ehlombe, bametshathe, bambeke endaweni yakhe ukuba eme khona, engabe esasuka endaweni yakhe. Kepha-ke loyo Nkulunkulu loyo elimkhande ngezandla zenu, sekukhulunywa ngesiphambano la, noma iy'thombe, bese niyamtshatha emahlombe enu, niyombeka la nina enifuna ukuyombeka khona. Njengoba sasimbona nje umbhoro etshethe isiphambano lesa sikhonzayo, lesakhuleka phambi kwaso. uNkulunkulu ukhuluma ngaleyo nto la. Ku-7 uthi bamthwala ehlombe, bametshathe, bambeke endaweni yakhe ukuba eme khona, angabe esasuka endaweni yakhe. Kepha uma umuntu ekhala kuye, akayi kumphendula. Lo Nkulunkulu wakho lo omkhonzayo waziwa uwe, mawukhala kuye akayi kukuphendula, angamsindisi osizini lwakhe. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin.